Ngiyami. Uphathele mina umlomo wenja. Ngiyazi. I-Goldens. Inja ekhokotha ngaphansi kamnandi masodakiwe. Ukuthi ngithanda ukubhuma mngani wami. Ngithe nje angikuphathele. Uzile. Japhela sesiyala. Ngidingisele kamnandi kanje. Yes, thule sithendelele. Uthi ngishayisale la. Awuthi ngikulandela. Ngiyabonga Phela futhi. Kazi. Koza. Madokotela. Ya mfowethu. Uhleli nawo lapha kuthiwa ngibuze. Hayi majaha lakhuluma lento. Yaphi lensizwa? Mina ekhaya kungaphi eMaritzburg. Ubona ugogo omnyama. Umakhelwane wenu lapha kukamuzwa yini? Asiplani. Thula mfethu nakhuluma abantu abadala. Abantu abadala nabo kumele bethuleke nabo abantu abadala. Uyabona lokho isiphuza lapho uyavaleka indaba yakho. Sekubuyekile. Sephela sengibese nginokukhathazeka okuncane. Ungakhathazeki futhi into encane usuqalisa uright futhi manje. Hayi. Uright futhi? Hayi. Manje amkhuleka ngisara. Ngiyakudela bafu. Ngisara. Athi ngishaya isikole. Hayi wensizwa. Lesikhulume nawe. Ukhuluma nawe akuhlaleki lento ayiyangihlupha lento. Ngifuna ukukhuluma nawe nsizwa. Hey. Nsizwa ngikhulume nawe. Uzosibiza sonke. Yabo lesangoma siyinkinga, sosibiza sonke. Ngiyafuna ukuthi lokho ukuthi asileleke namhlanje. Eqale isolo Peter Hash. Mfethu, kusavala utshwala. Umngane wami mfethu. Usuka le uzongiphuzisa. Usuka nje omnye umngane wami uzongivala. Hayi, uzosibiza sonke man. Hey. Uthe ungakabani sibonga? Hayi. Ngwamkhize. Umkhize? Yebo. Hayi. Lapha mangithi ngiyabheka. Uqoqa usayizibani ecathulweni? Ngiqoqa 5. Uyabona umuntu mezosika isimo sento eyithayi ngathi ufuna ukusika isimo sento engathi imbadada. Yebo makhosi. Ngibona isimo sento enjalo ngathi yithayi ngathi yithayi lemoto kodwa lisiko ngathi yithayi ngathi usize wakho onyawo iqela. Ngibona lelo thayi lithatha umuntu wasemndenini elithatha elifaka okhambeni onenayithi namanzi abomvu. Hayibo. Wona zokunqa imoto wena. Hayibo. Ngithi ngiyabheka kunomuntu okhandiwe ngethayi lemoto ukuthi wena makwagibela imoto nje kufuneka iginqe imoto. Njengoba izinto zakho ephambene nje kanje zibophene emuva ngisho utshwala obubulewe ngabo. Abangani bakho phila nabo khona oyothengwa phakathi kwabo ngelinye ilanga angitho poison amagunda. Makhosi ungakwazi ungitholela mhlawumbe ngenzeni ubani lo muntu lo? Mama ngithi ngiyabheka. Konakele emndenini wakho. Konakele kakhulu kunabantu abangakufuni njengamanje ngoba usebenza yikho into oyisebenzelayo. Kodwa njengoba mina angixabene namuntu. Manganjalo isitha sinendaba nalokho. Bakubulawa umuzi wakini. Sizwa kithi kusuke konakele. Njengamanje into engakusiza ukuthi ubonane nami. Sikhulume ngelinye ilanga ngizama ukuyicazulula lenkinga. Uthole nje inkukhu ezimbili emhlophe nebomvu. Uze nazo namakhandlela amathathu, eliblue, eliyellow kanye nelimnyama. Sibacuphe. Yebo makhosi. Angibizi kakhulu mina. Soxhumana ufuna ngithola inombolo yakho. Hayi Ngoba njengamanje konakele ngicushiwe bavivile abantu bafuna ukubona ukuthi phela unyaka uphila yini. hayi ngokunika amasehlukana. Hey Nkabi yami. Kuhamba kanjani? Shap. Oh. Nkabi. Na Nkabi ithi isisendleleni asithi ukuyihlangabeza. Angisayi lapho mina.
mana wafata ukuba othi awusayikona. Hey, Mana nkabe yami. Ufuna ukolala Konke mfethu. sayilungisa la imancane. Yonke lento. Ayisekho right nganami ngizokubona. Bye bye. Mana fata. Hey, musungincenga. Wafata wo astophini. Yema 1000 madam. Wafata. Ubuze ipho man uthele lo muntu. Uhamba. Hayi idlozi elikhulume naye. So uzungitshenda bayedlozi. Wena uthele kuyakuhambayo. Idlozi elikhulume naye. Wena mina bheka abantu futhi wena ngothi okhuluma naye. Okay. Ungitshela ukuthi wena uthele kuyena. Uthi phela ngicela uchaza. Into enzekile ukuthi kunyuka umoya, ngazi ngiyamprofitela. Wamprofita ukuthini? Ngamtshela inkinga zakubo. Hey thini inkinga yabo no break. Awa. Usuka le usuka khona no twayela lakho. Wes uzala mawufika la ubusho bomnandi no break. Sibhukude bomnandi yini sibhuda uyisimo mphulu bomnandi yini into ezayo sibabana wenza ngempela Akumina omoshayo idlozi lakho. hayi ulobo wakho okhulumayo Lungile mfowethu ayikho lesenza kwenzekile othi ngishaya mfowethu. Hey. Yiwo hawu kahle wena no breaker awujwayela wena uyajwayela wena Umshayelayo. Alitshela idlozi lakho uthi vele ngiyathula manje uzokhala impama alipopona ingozi Mshayelayo kanje. ufuna ukushaya kamnandi wena noma sisipho qeda kwenza manje usumoshela iplaki yethu ukuthi waqeda nyaka ukuphuza wahlolwa ukuhlolana etshwaleni Ichazile nje ukuthi idlozi eliphakamile. bazile amasipho akho ukena wona unamalini esikhohlweni malini lewenzela wona udlozi lakho Akaze kuhlole umuntu namhlanje. lalela lokuyabona lenyama 1000 abesoyidla namhlanje Hawu, ukhona inyama 1000 la. abesoyidla notshwala besobudla kube khona izingane wena uwedwa umuntu esozonke amasibetha futhi usakho lapha yonke lento lana amazolo andlo nawo lapha nalezi uwasho lezi usakuvutha yonke lento lana uyidayise siphuze utshwala namhlanje sidayise isigodo namhlanje umemezele futhi Kanjani? Ngizotesa ngiyasikhona ngoba ngisebenza ngakho nje. Ngiyocela impela nje noma ngifuna ngisazi lebameni ufuna ukukhipha lokho lokuqina lokho hayi